Athi ngicabanga ukuthi impilo kwamina ngiyonyokile kancane kancane. Utakubulala useqhamuka nomoya wakho. Athi shontshile timbuti. Ini? Ngula mfana losuka la kutocela indzawo yokulala. Ngicabangela yena. Lohambisana nasobhusa. Nguye vele. Kodwa manje sitawena kanjani ukuze usititfolakale leti timbuti? Kuyomele sithole sibili. Khulumisane nawe. Sibili uhamba ngangangitshela ukuthi uyaphi. Uyathi kusilela yakho nabatambulala. Yehlisa umoya utawubuya sibili. Ngidawuthini mina kulombala ngitiphelele na ngibuta ukuthi baba wakhe washona. Ake ngikhona ukuphatha lesigodi ngingepha. Ngidela amandla lekumele ngiwasebenzise awekho. Lo mfana ngathi ngiyamati manje. Ngimajaka lo mfana. Ngisitengilapha ehlathini lapha. Ngimbone nakanyonyoka. Ngicela ungidlulisele lo mbiko tuwe Nkosi Sibili. Hayi, lungile make. Ngidawufikisa lo mlayito Nkosi Sibili. Awumandla, ngabele ndlela ya. No, indlela isajika lapha enkosini Sibiya. Ngivile bathi hey, ungihlangati muka nemoya. Ingabe yona ikahle? Hayi, kuyiqiniso lo nto sayithi. Hayi, sathi Nkosi Sibili kancane kuphapha. Ngekhe phela awulula. No, unendzaba lengifuna kube sengilishaya ngimsikela lona nje. Hayi, lungile nto sayithi. Sumasha. Nkosi, ngiyabona. Ngiyathi Sumasha. Susula yakushiya ulele la. Kusukela lapha ngiyathi Ngiyamalana njani ukhona wena? Nkosi. Kusukela indlovu kade yazama ukungibulala. Kusukela lapho ngibuka ngingasayitheni. Nganyalo Nkosi ukuthi uphume waya ukubanga imali. Uqinisile nami ngicela kungamthembi. Njengoba khona kunyamalala. Ungamathu useku. Nkosi. Kepha lalela. Ngicela umfundo uzumthole. Nkosi. Ungakamtholi ungabuhle. Nkosi. Dawena njengoba usho Nkosi.
Ukuphumula amashishini emajongo. Into lapha ngitobika ngoba wathi ngalelinye lemalanga nangabe kukhona lokhu ngihlupha kwangifike ngibike. Senyalo yini lekhluphako? Ngitsengilele umzilikazi kaMashobana banginike kuthula. Ngawe kanye nendlovu kade yakho. Sukela kwafika sobhuza kulela kithi. Kuningi lengikubonako akunginike kuthula nakancane. Timbiti iningi. Umlilo labaphasi bemenge etinyawo bayaviva. Indawo ke nisifulasele lesi sigutsi ngoba ilaka labo lingedulu. Lalela mfana wami. Sikhuluma nje le yami indlovu kade ayikho. Angiyade nokuthi ngene kusiphi isigutsi. Ngifuna ungendele nawo umsebenzi. Lesibonakaliso sakho lothu unaso. Uma sihluleka ukubona ukuthi le yami indlovu kade ko litakushonela langa. Manje ukuthi nikudzala ndodzake. Athi ukuthi nihleke ngoba atilali mfana wami tisabe madoda. Ngabe sekwende njani? Uchaza kuthina sokhuluma njalo. Ulalelisise ngivile basosebenzela Sokuve ngabani ngibani akutshele konke lokho. atilali endleleni tisabe madoda. Manje wena ufuna kwendani ngaloko wena? Hayi ngifisa ukusho kuwe ukuthi uticelela amalanga. Ngikubonile mosinawo bosebenzela sibiya. Angikasi ngakhuluma mina. Bufakazi bale nolokhuluma ngayo ude futhi ingosi mfana wami ayidalwa iyabekwa le ukuthi indadi ikhethela yona yini ndawuhlala nayo Manje asoyekele mina. Angase mina ngathi mina yekela kusebenzela sibiya. Nami ngiyekele njalo. lapho uyayihlaba uyayilawula uyangiphumela ngoba mina angase ngakutshela ukuthi cha ngisebenzela abana ngisebenzeli bani. Manje awungiyekele mina. Naka tin zabathako. Hayi Uyekele mina. ihloko kayivuthwa Naka tin zabathako kuphela. kodwa mhlazane wena uticelela amalanga ngiyo lempilo lofuna ukuyiphila le. Binza vele. Hamba futhi. Hayi sengothi umlilo mina ngiyekele. Asutshele mina kungani uhlala lapha ekhaya? Yathi la ngisuka khona ngiphose ngapha. Kodwa Ngizabaletha kodwa inkosi sibiya beyifuna ukungibulala. Ungasinza ngatholakala la ekhaya kimi. Kungani ubuthi? ngoba nami ngifuna lohlala khona ke kaSibiya. Hayi, akunankinga. Kodwa akufanele uqaphele ngoba kuyafiwa le. Usho ukuthini? Kulikhuni kuyafiwa. Kulungile ngitawuqaphela.
Sibiya somahasha. Musi yamayudwane ngabikhathatha yini. Futhi ekseni ngisite ngisavuka tholele enye intombazane lapha ehlathini. Sengathi sisukaphi. Ungibani igama lakhe? Angiyathi lo ntombazane kepha ngitholile lapha ehlathini. Awunankinga, khuleka. Nakulandzela. Inkosi. Watholakala la kunjani? Bese kwenda ususwini. Ngubani wakule? Soboza. Umbonile lo Soboza? Uyadada ukuzula. Khuleka. Andakugcina kulesami isikotsi. Kusikhashana. Kepha nje kugcina kwami ngihamba nemigomo nemibandzela. Lokunye ndakunika igama lelisha. Lotho usebenzisa kulesami isikotsi. Kepha kwanyalo ungakhuleka bada kunikeza ulala lentabamo yakho usekhaya la. Ndlovukati yangitshela ukuthi ukhathatekile ngami. Hayi kuliqiniso lokho Nkosi. Buya wami nje awusatholi ukuthula. Nje mangibuka wena Nkosi ufuna impilo yakho ihlile ngephi. Success wafika sobhusa nje. Ngibona ngasethi indoda ihambe kahle. Nempilo yakho isengephi. Lele Ndlovukati ibuka nawe ikhathatekile ngawe. Khuleka. Ningakhathaleka. Sobuza. Ngiyadingisela lamathuba. Nkosi. Ayikho into. Lata yena. Yebo ngiyavuma yena. Kuningi nje. Lafuna ukwenda. Nokukhathateka kweNdlovukati. Imali nje iyakhathateka naye. Asikho isidingo sokuthi ngazikhathateka.
kunalokunye nje ngokutshelayo kuba ayo le ndlovu kade uma isikhathi sesifikile kepha manyalo ndicecishe ngalokwanele nami ngifuna kulungisela nje sigodlo lesisha ngento yedawani ndlovu kade lesha Sawufunani wena la? Ngitivile takho mfana. Uveni manje? Ngisengivile. Kuthi bebafuna ukubulala. Madoda ngidambamba, khulileka ngaye. Sobambana nebantu wena. Mfana ngakukhuda. Wangangilaleli kwangena ngala, kwaphuma ngala. Namhla wena sofunana nebantu. Gijimisana nebantu. Akutshela ngathi mfana umdicelela amalanga. Ngathi nangikutshela kwangena ngala kwaphuma ngala. Namhla wena sengikhathi ukukhumbula ukuthi kunebantu kumele babambe. Dawakhumbula amagama ami. Sala kutshela sibona ngemopho. Ngithule indlovukati yakadlamini ukuthi ngitobuka inkosi Sibiya ukuthi seyilulele. Yebo, inkosi Sibiya isalulama kanyalo. Kepha kanyalo isaphumile. Kepha kunemlayeto lefuna ukundlulisela inkosi Sibiya. Yini losofuna ukuyitshela inkosi Sibiya? Ngayitshela mina ngitoyifikisa inkosi Sibiya. Ngifuna ukuthi ngitohlala lapha enkosini. Hayi, lokho kutafunakala ukhulume nendlovukati, hayi inkosi Sibiya. Kulungile. Inkosi, indlovukati yakadlamini beyithumele umntwana mina. Itofisa umlayeto la kuwo. Umlayeto kanjani ukhuluma ngawo? Kuthi inkosi itokubuka ukuthi soyalulama yini. Kepha busaphumile. Wena yini lo besomtshelayo? Cha Nkosi, ngimtshele ukuthi usalulama kepha busaphumile. Kepha kala. Ngicela usukusula kwana mhlo tilungiselela. Nkosi. Wena isiqiniseko sokuthi macha kanye nasobhuza abalibhansi kulesana isikotsi. Nkosi. Lokunye futhi lo ntombatanyana lofikile kulesana isikotsi. Umlungiselenzayo ukuhlala. Nkosi. Wena isiqiniseko sokuthi ayifikele nayo. Nkosi.